Kulukudu, ngabuya futhi mina qadlo qobo phakama fuze ziyahlokoma izizwe. Angihambi-ke ngedwa-ke bafundi, ngihamba nenkondlo ka-LMMS Madondo esihloko sayo sithi Siphukuphuku Ndini. Eyi, isihloko na uyasibona nje sisodwa nje ukuthi hayi khona konakele lana. Ngike ngasho nasekuqaleni ngathi ukuze uzoyiqonda kahle inkondlo kuzomela uqonde kuqala isihloko ukuthi kahle kahle isihloko sisho uthini. Lana siyathola-ke lana kwisihloko sikaMadondo uma ethi Siphukuphuku Ndini. Hayi, lo muntu lona utshengisa ngempela ukudinwa, ukuganunwa, udiniwe. Uyabona umuntu uma ngabe ezokubiza ngesiphukuphuku, lo muntu ukubiza ngesilimi, uthi silima ndini, siphukuphuku ndini. Yabona udiniwe, ugcwele ulaka, uthukuthele. Hey, angabe kwenze njani-ke? Siyas-understand-ke sonke isihloko ukuthi umuntu oyisiphukuphuku ndini umuntu onjani oyisilima, okusho ukuthi lo mbiza ngesiphukuphuku usuke edinwe into ethile eyenziwa yiloyo muntu loyo. Ake sizweke lana ukuthi uMadondo yini lemdina kangako ukuthi usengaze biza omunye umuntu ngesiphukuphuku. Sizoyifunda-ke lenkondlo iline ukuze uzoyi-understand kahle, uyiqonde ukuthi kahle kahle kukhuluma ngani. Okay, asambeke. Siphukuphuku ndini, siphuphutheka indini, ungisaphi? Ungithubezeliso kwenkomo yokwetshiwa. Kwenze njani engqondweni yakho? Ujezisa ilungelo waliphiwa umdali lokumelekelele ekudalekeni kwami. Ungidlisa emadlelweni imbumbulu, uyambuluza, ungifunza ubumbulo. Siduphunga ndini, ucabangani? Uthini ngemvelaphi yami engena kuyazi? Ngendlela ongifihlele ngayo ukuyazi, wangifunza obakho umphoqa bulungu. Ngidedele ngifundo lwami ulimi, ngivumele ngiqonde lami isiko, ze nami ngikhulise abami ngendlela. Hey, yakhuluma Madondo, uyakhuluma. Siyathola-ke kule nkondlo ukuthi into emenza ukuthi agcwale ulaka, athukuthele kangaka, ungani? Uyasho lapha kulana ugcina. Uthi ngivumele ngiqonde lami isiko, ze nami ngikhulise abami ngendlela. Kuyacaca ukuthi lana umbhali udinwe nje ingoba akayazi imvelaphi yakhe. Udine nje ingoba akalazi usiko lakhe. Udiniwe ngoba akazazi ukuthi ungubani. Umuntu kubalekile ukuthi azazi ukuthi ungubani. Yazi imvelaphi yakho ukuthi ungubani, wazi ngamasiko akho ukuze umuntu ezokwazi ukuthi akhule ngendlela okuyiyona yona. Manje uma ngabe ungazazi ukuthi ungubani, ufana nomuntu odunguza oswini ongazi ukuthi uyapi. Ingakho lapha yana uma sibheka lapha kwistanza sokuqala, uyabuza lapha yana umbhalo uthi siphuphutheki indini ungisaphi? Umbiza ngesiphuphutheki. Umuntu oyisiphuphutheki umuntu okudukisayo okusa lapha engazi khona. Uthi ungisaphi isiphuphutheki indini? Wangithubezeliso kwenkomo yokwetshiwa. Uthi kwenze njani? Wangicashisa njengenkomo eyebiwe. Kwenze njani engqondweni yakho? Kwenzakalani engqondweni yakho? Ujezisa ilungelo waliphiwa umdali lokumelekelele ekudalekeni kwami. Uthi ungalijezisa ilungelo waliphiwa uNkulunkulu lokuthi akulekelele uma kudaleka mina. Siyazi-ke ukuthi umuntu nomuntu uyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Uma efika umuntu emhlabeni uNkulunkulu usuke azivele enecebo lokuthi ungani afike emhlabeni. Ingakho lana umbhalo ethi ujezisa ilungelo owaliphiwa umdali lokumelekelele ekudalekeni kwami. Uthi-ke ungidlisa emadlelweni imbumbulu. Hayi, uthi ungifunza into engelona iqiniso. Ungani ungidlisa into engelona iqiniso? Uthi uyambuluza, ungifunza ubumbulo. Uthi wenza ubuxoki, ungitshela into engelona iqiniso. Kungani wenza ubuxoki ungangitshela into ekuyiyona yona? Yini ndaba ungitshela into engeyona iqiniso? Uthi siduphunga ndini, ucabangani? Uthi ucabangani njengoba ungitshela into ezingezona iqiniso? Ucabangani ngami? Ucabangani ngempilo yami? Uthini ngami uqobo lwami? Uthi uthini nangemvelaphi yami engena kuyazi? Njengoba ngingazazi ukuthi ngingubani, angizazi ukuthi imvelaphi yami ithini. Uthini ngayo? Uthi yazi ngendlela ongifihlele ngayo ukuyazi.
wangifunza bakho umpoqa bulungu. Hayi, uyakhuluma la uMadondo. Uthi ungifihlele eyami imvelaphi. Wangifunza usiko lakwezinye izizwe. Uthi usiko lakwebelungu. Uthi ungifunza umpoqa bulungu, ungenza umlungu. Uthi angifunde amasiko abelungu, ngikhuluma isilungu. Mina kahle kahle ngingubani? Ngubani mina? Ithini imvelaphi yami? Athina wamamasiko. Olwami ulimi lengingakwazi ukulikhuluma uthini ngalo? Uthi ngidedele ngifundo lwami ulimi. Uthi nami ngiyafuna ukufundo lwami ulimi. Uthi ngivumele ngiqonde lami isiko. Nami ngiyafuna ukuzazi ukuthi ngingubani, ukuze nami ngizokwazi ukuthi ngikhulise zami izingane ngendlela ekuyiyona yona. Uthi ngivumele ungiyeke ngiqondo lwami usiko. Ungangifunzi amasiko ezinye izizwe. Ungangifunzi ngemvelaphi engingayazi. Ungifundisa izinto zakwabelungu. Ungifundisa amasiko abanye abantu. Uthini ngami? Uthini ngemvelaphi yami? Wazi wayisiduphunga, wazi wayisiphukuphuku. uJesu ilungelo waliphiwa umdali lokumelekelela ekudalekeni kwami. Hayi uthi uyangidukisa. Uthi musuku ungidukisa. Uthi ngitshela into ekuyiqiniso. Ngitshela into ekuyiyona yona. Ngoba nami ngizoba nabantwana kusasa. Ngizothini kubona, ngizothi bangobani ngoba mina uqobo lami angizazi ukuthi ngingubani. Hayi uMadondo uyashaya. Uyashaya uMadondo lana Nkosi yami. Sengiyaqonda manje ukuthi kahle kahle yini lemthukuthelisa kangaka. Akazazi ukuthi ungubani. Akayazi imvelaphi yakhe. Akalazi usiko lakhe. Ufana nomuntu nje oyisithombe. Hayi khona. Umuntu nomuntu kubalekile ukuthi azazi ukuthi ungubani. Kubalekile ukuthi uzazi imvelaphi yakho ukuze nawe uzokwazi ukuthi ukhulise izingane zakho ngendlela ekuyiyona yona, ukuze nawe uzokwazi ukuthi ukhulise umuzi kayihlo ngoba uzoba wazi ngamasiko asekhaya kini. Manje mawungazi noma liyaphuma noma liyashona na, ufana nomuntu odunguza oswini njengoba sengichazile ekuqaleni ukuthi kubalekile ukuthi uzazi ukuthi ungubani. Kubalekile ukuthi ulwazi ulimi lakho owalincela ebeleni kuqala ngaphambi kokuba ufunde ulimi lezinye izizwe. Ngoba umuntu angeke alwazi usiko lakhe uma engalazi ulimi lakhe. Usiko lakho ungalazi kanjani ubungalwazi ulimi lakho? Kuzomela uqala wazi ulimi lakho, uqala ulikhuluma, uunderstand, uliqonde, ebese uzokwazi ngamasiko akho kulandelayo. Kuyima uzofunda amasiko noma izilimi zezinye izizwe. Uthi ke ngeke ukwazi futhi ukuxhumana nabantu bezizwe zakho uma ngabe kuwukuthi awukwazi ukukhuluma lakho ulimi. Yazo lwakho ulimi uqala walincela ebeleni, kuyima uzofunda lamanye lezi ezinye izilimi. Uthi ngifundise noma ngitshele into ekuyiqiniso. Musa ungibuluza. Musa ungidlise emadlilweni engesiwo. Ngitshela iqiniso. Ngoba uyabona noma bethiwa kwenziwa usiko emakhaya, usiko nemicimbi, kuyemele ukuthi ukhulume ulimi lakho. Kuyemele ukuthi uziveze imvelaphi yakho. Uzoyiveza kanjani imvelaphi yakho ungalwazi ulimi lakho? Kubalekile ukuthi sazi ukuthi singobani. Kubalekile ukuthi uyazi imvelaphi yakho. Kahle kahle lana ke uMadondo ukhuluma kahle kahle nabazali uma sesihlaziya kahle umqondo wayo inkondlo. Ukhuluma nalabazali abangakwazi ukukhulisa kahle izingane zabo, bazifake endleleni ekuyiyo abazifundisa amasiko kwezinye izizwe, bakhohle ukuthi leyo nto izolimaza umntwana ekugcineni, ngoba umntwana uzokhula engazazi ukuthi ungubani. Uyazicelela lapha yana umbhalo uthi hayi nami ngivumele ngifundo lwami ulimi. Uthi hayi nami ngivumele ngiqondo lwami usiko ukuze nami ngizokhuliswa abantwana ngendlela okuyiyona yona. Okusho ukuthi kahle kahle umongo noma umgogodla wayo lenkondlo sengisho yona indikimba phela yenkondlo usiko. Indikimba yalenkondlo yini? Usiko. La imbongi ikhuluma ngokubaleka kokuthi abazali abafundise izingane zabo ngamasiko kanye nani nemvelaphi yazo, ukuze ingane zizokhula kahle zizazi ukuthi zingobani. Umnyalezo wayo lenkondlo kaMadondo uthi bazali
ibani nabaholi abaqotho nabathembekile ezinganeni zenu, ningabadukisi, bafundiseni amasiko abo. Noma bangazifunda ezinye izilimi kodwa bazolwabo qala kuyima belandela ngolinye ulimi lezinye izizwe. Isigqike sayo lenkondlo siyanenza, sifanele ukunenza ngoba imbongi ayitshengisi ukujabula. Uyibona nje ukuthi kwasekuqaleni ithukuthelisa ukuthi imvelaphi namasiko ayo ayiwazi. Isigqike siyanenza and nemigqa yakhona inempawu eziningi zokuloba laphayana ekugcineni okukhomba kona ukuthi mawuyifunda kuzomela ukuthi unenze ungasheshi. Ithoni ke yayo lenkondlo eyokukhathazeka. Khathazekile umbhali, khathazekile imbongi. Ikhathazwa yilabazali, yilabazali abangayifundisi izingane zabo ngamasiko kanye nangemvelaphi yazo. Uthi abazali abafundise izingane ngamasiko kanye nemvelaphi yazo. Ingane ke yazi imvelaphi yayo elaziyo usiko layo ivame nokuqaqeka ekhanda, ivame ukuthi izinto zayo zikhanye. Uyabona umntwana ongazazi ukuthi ubani, ongayazi imvelaphi yakhe, into zakhe zivame ukucindezeleka. Uthi hayi musukungithubezelise kwenkomo yokweji, musukungidlisa emadlelweni imbumbulu, ngitshele iqiniso, ngifundise nami olwami usiko ukuze nami ngizokwazi ukugiya ngami ngolwami ulimi, ngigiye nami ngemvelaphi yami, caca ukuthi ngingubani. Manje ngizothini ngoba ngifundisa besuka abelungu? Ngizothini ngoba ngikwazi ukukhuluma isilungu kuphela, olunye ulimi lami mina angilazi? Hey, ayiyakhuluma shembandla. Isizathu ke sokuthi imbongi ibhale lenkondlo ukuthi ifuna ukuthi abantwana bakhuliswe ngendlela kuyiyona yona, bafundiswe ngamasiko abo kanye nangemvelaphi yabo. Indikimba yalenkondlo usiko. Ngiyabonga kakhulu.